Ugologobovu omningi ovaliwe otholakala ezintabeni zonke okhahlamba emgedeni emaweni nasemgodini ngenye yezizathu ezenza umphakathi usabe iBergville Village Walks okuyi-experience yomphakathi yamahhala eyenzeka zinyanga zonke. Amaphisi bengena eshintshana ku-inbox yakwa-DT esixwayisa ethi basobhani ugologo wentaba. Sithanda ukudlulisa emphakathini ukuthi yebo siyahlangana nama-brands afana no-Jameson, i-Hennessy, ne-Jack Daniels namanye kodwa asibuthinti ubutshwala esingabazi futhi asivumeli abantu bavukulule izinto ezingahlangene ne-hiking. Umthetho omkhulu we-hiking uthi ushiya njengoba uficile, senza sure ukuthi uyaqikelelwa. Singabakwa-DET siyaqinisekisa ukuthi sikuhlonipha konke okwemvelo nokusentabeni. Sicela nibuke ukuthi kuhambe kanjani-ke kuyokugcina iBergville Village Walks. Mlangeni ngokusebenza ngilapha iNkosi Ibangani Secondary School ngifundisa abantwana. Mhlawumbe umuntu akathathe leli thuba abonge kule nkampani ekuthiwa i-DET TV ngokuthi mhlawumbe isorganizela ama-events afana nalawa. Njoba silana ke siphansi kwentaba uMdlankomo ngicathi sisuka khona phansi lapha e-village obunjaneni abanye basuka ngapha eNew Stand kungazathi khona i-team esohlangana nayo isuka okhombe. Angeke ngibabaleke kobonke sibaningi nje ngihamba nozakwethu la uMr Mdawungu ukhona la umuntu umfoka Ngcobo. Isize lona kuthiwa mina. Yebadelela abanye abantu. Indawo yaseBergville ngisalele khona la ubonjaneni but njengamanje cishe iminyaka yami ingale ka50 cishe ngino51 this year. Kodwa ngiyaqala nje ngqa ukunyathela la nginyathele khona. So ke ngicabanga ukuthi usuku olubalekile kakhulu empilweni yami lolu. Liyohlala nje lubalekile ngako nje ukuthi ena selokwaba yima ngaze futhi ngizathi baningi mhlawumbe esikhule nabo nabangaphezulu kwami abe behlale beyibukele ekudeni lentaba le kuthiwa uMdlankomo. Ngela ngiphezulu la eMdlankomo ekudibaneni kwami ne-DET kuye kwangisiza ukuthi ngigcine ngifike la phezulu njengomunye wabahambi bakhona la entabeni. Engikubonile nje namhlanje ukuthi singasizakala kakhulu nakubavakashi masingagcina kuvulekile amathuba la ngaphandle okuhamba lama-trail la ngaphandle kwi-local hiking. Abavakashi bagcine befikile nangapha kuma-villages. Singakhoya nathi sihlomule sithola amathuba omsebenzi ngoba kwesinye isikhathi nokugcina kube ney'nsuku eziquiet abantu bangenamanzi okungena ngaphakathi eku-hikeni endaweni ezingamahhotela. Kodwa uma kungapha ngaphandle uyakhona ukuthi uyayiseva imali i-entrance fee, useve nemali ye-transport ukuya ngaphandle kuyaphakathi eku-hikeni endaweni ekhokhela kakhulu. Kanti ukudibana kwethu ne-DET ngasize kuvulela amathuba amaningi omsebenzi. Nakwezinye indlela ezisazohanjwa ngiyoloku ngiba khona nami ngithule ithuba ngoba kumahhala ukungena khona uzobona indlela zakhona la ngakithi. Ngoba abanye bethu sigula khona kanti asigcine singafikanga khona kodwa namhlanje sigcine sifikile. Ngiyabonga kakhulu. Ngomsile lo masibuko basethina umsingijoyine i-hiking le Drakensberg ibathi eMdlankomo. So ngisukele ethina umsingathi ngizoba ingxenye yami yomgubho. So bakhona abahlali baningi sigcwelelana. Umuntu uyasocialize ke sokwenza nabangani abasha ngiyabuka nje bathi ama-hike maningi ngiyasho ngithi ayisazojoyina kodwa ke ngomunye Nkosi yami abadonsa ngodizili. Sanibonani igama lami nguMia Andisa lemazizi high nginkethe. Ngijabule kakhulu ukuthi ngikwazile ukufika eMdlankomo and vele ngangihlezi ngifisa ukuthi one day ngizofika lana and-ke selifikile usuku lokuthi ngize lana and ngijabule kakhulu. Ngijabulele kakhulu ukuhamba ne-Bergville Walkers so kube usuku olumnandi unginike nje ne-motivation empilweni yami ukuthi you can do something and we achieve ukuthi nje ngifike phezulu. It was my achievement today nokumitha abantu abahlukene nokumitha abangani abasha. Thank you. Hayi ke uNkulunkulu emuhle cha usithathile wasibeka khona siphezulu phela esicongweni sentaba. Ukuthi ke mhlambe abakwa-tourism bayithathele phezulu lento le. Yokuthi ke mhlambe kuhanjwe indawo efana nalezi umuntu angagcini nje ngoyibukela ekudeni. Ayibukele nje eduzane
kuhle kakhulu nje lokho esikuthola i-experience enhle kakhulu nami njengoba ngeke ngasho ukuthi eminyakeni eminingi ngazalwa ngiyaqala ukuthola ngikwi-top of this mountain ngiyaqala ukubona ngiphezulu kwalentaba lena so ngiyazibongela nje ku-DET ukuthi angithatha ngibeke kuleli izinga leli nabo bonke-ke ababambe iqhaza kuyo le ndawo ngihamba nomfana wami lana uthe nje nayeza ukuthi ubaba uyahamba uyakuleya ndawo wathi hayi angeke ubaba ahambe yedwa uyafisa ukuthi ahambisane naye yikho into ebalulekile ukuthi wazi indawo yangakini ngasuka umuntu abe-Cape Town afisa uzobona indawo yakini nawe uyazi ukuthi ala yona. Igama lami nguLungisani wakwaHlombe abamaziyo bamazi ngoDerrick kodwa-ke lapha kwa-DET nguSkere yena Skere lo. Namhlanje ngihambile safika la eMdlankomo sabona iview ayinhle iyagugisa mana hayi cha kuhle yazi iBergville inhle ngempela. Asibonge ithuba niphinde lokhu nifollowa nje lokhu ningena nithande lento esiyenzayo umnandi la yazi ukuthi ke sishawa umoya omnandi uphume nje ekhaya nawe umuntu siyabonga.